Miphuza. Ngiyabonga mama. Mntanami, udliwa yini? Hayi makhulanga amathinyongo. Oh, ngempela ngiyenzela. Uthi ngiyokuthathela amaphilisi enyongo. Ngizongithayela rumini lami. Okay. Mikuni. Chominalele khuluma. Baba, le ngane yakho ina 3 months ikhulelwe. Ini? Fezeka ngabe iqiniso leli ngilizwayo. Baba. Ngiyaqolisa. Ayuthandwa luko ukuzwana kuko phela ngokuzondana. Kunzima kulomhlaba kunameva kahlaba kuqa phansi ukhuleke noma kunzima kanjani ungaphela amandla noma kumnyama kuyesekhange sibeke ithemba kumdali ngoba nguyona olwazi ngempilo nceda baba siyakhuleka kuwe ngonyama sicela amandla kuwe nceda baba siyakhuleka kuwe ngonyama sicela amandla kuwe. Ngoba ila nje game obhidlala ngathi bethu. Hayi ngeke ngidlala ngaso baba. Itrati. Ya lapho nibiza ngani Hayi ubonile nje mfethu ukuthi sesishise lokhakhe lapha naleni ubalwa. Hey, nani lapha wahle eduze yakhe. Hayi mfethu, ngeke ngikwazi. Mana, necebo wezakhe. Abasithole ibhanja. Manje solithola lapha ngaphela game over yini phela futhi umuntu ophethe game yami. Akhuleka wezakhe. Ngizowenza plan. Manje usho ukuthi uzosebenza ngeplan. Hayi bani nisiqinisele. Ngizama ngisho. Hayibo. Fezeka. Ubeka yini? Akoma usuphethe ikhwama indaba. Mfowethu yazini sizobona ngayo. Ngizobona ngizobona. Ngobisa baba. Ezobona. Correct. Ngizomhlala lapha. Fezeka indaba inkingi. Fezeka. Inkingi. Angixoshile. Yini? Baxoshe phi? Ekhaya. Hayibo. Bangayenza kanjani manje lento kini? Khulele. Khulele mnqo. Kanjani manje? Manje phezeka. Kanjani? Musu yangazi ukuthi ngumahlalela ngisebenze. Hayi ngiyafezeka. Kumele phesisiso bese. Ngizwanga? Angisebenzi nje ngenze njani? Ekhaya futhi Bese angisebenzi uyabona? ekhaya sebeyazi le ndaba ayikho into engizoyenza. Buka ucela ubuke around la. Ya ngiyazi ukuthi awusebenzi umahlalela kodwa ngicela wenze iplan. Ngomele wenze iplan. Hayi okay, so igcina indaba. Azibonisa ukuthi ngisasha umoya. Akaze kwabalula empilweni sithwele ubunzima inhliziyo ziyabalisa Bese sikinyanje la endlini. Uyabenza clean angiclean bengcolile la. Oh, okay ngiyabona. Abe ngicela ukupheka. Khona rice. Rice abona. Impuphu yona. Kodwa ngizoyenza iplan Yasithembeke.
Sicelo mfowethu. Kasho poison. Kambazi. Much. Mfowethu. Phela sihlangene emotion namhlanje mfowethu. Hawu ngobani? Mina ngenza into engishoyo mfowethu. Ushayiswe no ghost. Sidinga ukwenza imali nje fast namhlanje. Hayi mekusho wena kuzoba njalo poison. Yasha. Ngizwa. Sidangele Kyoze kulungena kithi Ngeke kuhlale kunjena malanga ejabula Yabo. Ngento tokuni msebenzi lapha uyazi now. The time is money. Oh nama seqhamuka. Ngokuthi nje ubusidinga ngomakhala ekhukhwini nje kababe bethu awuzithini kazi Umuntu uqashwe online. Kodwa anganginayo mfowethu. Intwana. Malo Buya. Mbawa. Asibone mfowethu. Hlala lapha mfowethu. Exactly ndakuthi hlala lapha. Ayinhle. Unyakho. Ayinhle. Ayihamba. Foni yami ngizwakali mash foni yami foni yami baba foni yami Mashallah. Kusa. Oh. Son. Son. Ashayisene man a140 lo into engatheni hayi kusemanje ushayisana ani kokhatha yebo lo Khathi. Wantini Khathi wani manje? imali Manje mafika manje. kodwa yazini hayi bona Ngibona phela 10 lana mafethu. 10. awulethe lo 10. thutho awakwazi ngathi kusakhona nebhelasi ngakuwena 10. Ngathi ngiyangikhohle ngisimo. Kodwa nje uthi nathi khona 10. Hayi bocho nakho ngiyazi nginesigaxa phela amahle lo mntwana lo ubani nje ufezeka kade ngikhuluma naye efonini engitshela ukuthi ukhulelwe. Hayibo mngani kuba bonke abantu wazi mhlawumbe ngofezela yena futhi ayikho nje. Hayi ke anginendaba ke noma ngangikholwa ke noma ngangikholwa kodwa mina ngiblame wena. Hayibo ublame mina ngani? Ngiblame wena wathi ngihambe ngiyomkhipha lo ufezeka lapha kubuwazi ukuthi ufezeka ngimela zulu isikhathi eside. Hayi mina ngangingakwazi lokho ukuthi akakwazi ukuphuma isikhathi eside. Umini wena wangicela ukuthi ngihambe ngiyomkhipha ekhabo. Wamkhipha savumela naso babili. Kodwa wena ngahlahla wena wangicela ukuthi ngihambe ngiyomkhipha. Ngahlahla wesibhamini. Hayi futhi bengisho nje Chomi. Futhi awufuni samsombona ufezeka. Asambeni siyambona kodwa nje ngiro ngalento eshoyo. Kodwa vele ngiblame wena angina nabani. Hawu. Awe PZ. Angikona mfowethu, ngikona. Yebo mngolo, manje ngayothatha ngapha mina ngizawusebenza. Ngibona komngane. Mhlawumbe la soyo bafake iwayisi. Ukhalo soyibonela.
Ya, kunento engisaphuthuma kuyona kodwa ngiyathembisa ngizokuba manje. Okay. Unzima kulomhlaba kulame bakahlaba kuqa phansi ukhuleke noma kunzima kanjani ungaphela amandla noma kumnyama kuyesekhange sibeke ithemba kumdali ngoba nguyona olwazi ngempilo ethaba siyakhuleka kuwe ngonyama sicela amandla kuwe. Yebo yami ukhala ngisakhala ngoba manje. Sawungananda. Kaza. Umzela. Azilana ngisacabanga ukuya kwabazali bakho. Bathi manje ukubona uMobi. Ukhuluma nongale into abayenzile lo. Ngiyambona umqondo omuhle yazi lo. Kahle uba usadinga ispace manje into isayintsha kuyena. Phela abazali abanjani abangaveli baxoshe nganyaka. Ngenxa yokuthi imithi. Ngiyazi nami futhi ngifila kanjalo ukuthi ubaba indlela wayedinwe ngakhathi ngihamba ngibona usaka ngivume ukuthi ngibuyele noma ngifise nje kodwa ngingikwazi. Ngiyamisalana nento yakho. Abengakwenza konke. Bahlale phansi nabo ngikhulume nje kodwa uxosha. Kodwa phela yikho into esingayenza kodwa congayishi. Ngikhathi nje. Zohamba ngiyosho ukuthi imini umnikazi wengane. Ngixolise futhi. Nesiqiniseko salokho. Kanti ungahambi nqoba. Ngoba mina ngibona kumqondo omuhle lo. Ngobi. Sanibona baba. Sanibona. Yebo mfana njani? Kaphi? Ukubuza ngabe ikafezeka la? Ikhona. Awusho mfana nami ukubuswa yini lokho? Awumeke. Uthi akuwena nje lo mfana ukhulelisi ufezeka ingane yami? Cha. Yebo baba mina. Kanti bengizofisa ukulungisa kuleyo ndawo. Empeleni baba angiqondile ukufaka usawoti enqebeni lelo nalo njengamanje. Kanti ngilwa nokulungisa la engone khona. Angazi noma mhlawumbe sokwazi ukuthi lelo daba sekuphumendeni. Ayikho mina mfana engayilungisa nawe. Lokho kwenza kutshengisa uhloniphi ukuthi uzoyidomorozela nje lamagcina kaMkhizi. Udaba nje mina ngilazi ilungisa ngesilwane, ngilungisa abantu abadala. Hayi ingane nje encane kanje njengawe. Ubuye kumina mase serious nabazali bakho. Ngibhizi la. Yebo ngiyakuzwa baba. Futhi ngiyalibona nephutha lami. Kodwa lena akuyona indlela yokulungisa inkinga. Yazi uyangixama usambiza ngengane yakho. Ekubeni umxoshile. Manje usho ngokumxosha yakho ukuthi uzoyapha. Uzodlana. Waphela wena njengomuntu omdala bemele uhlale phansi naye nibonisane ukuthi nyenze njani ngokuthi umxoshe. Isikakhulukazi amantombazane. Ngoba gcwele la emgwaqeni ngenxa yabazali abanjengawo. Sabantu sonke siyawenza amaphutha. Kanti futhi siyafundela kona futhi. Kanti kunokuthi uxoshe bemele uhlale phansi naye nikhulume. Ngoba ekugcineni ufeze ingane yakho phela. Lokho akusoze kwashintsha. Angithoni umnikazi wengane? Yebo baba mina. Hayi ngoba vele mfana nami uyavuma ukuthi wena baba wengane izohlala nawe. Yilokho kumele ukwazi. Uxosha ufezeka la ekhaya ziningi ingqumo ezangenza lokho. Sikakhulukazi ngoba engayiphethe kahle nje. Njengoba esekhulelwe nje lokho kutshengisa khona ukuthi usemdala. And mina ngeke ngize ngivume ukulawula wengane la ekhaya. Hayi ngiyakuzwa baba. Kodwa izwi lami lithi enza lokho okwenzayo. Kodwa uhlale wazi ukuthi ufezeka ingane yakho. And mina njengoba wengane ngikwenza sure ukuthi ungabisi impilo ekhle. Sale ngane. Ayuthanda lukho ukuzwana kukho